Don't forget to subscribe and help the channel get to 150k subs. Hey Tabafetu, this video is brought to you by EasyPets. Click the link in the description to sign up and use code FANS50 to receive a 50 Rand sign-up bonus. And also, T's and C's apply. Under 18s are not permitted to gamble. Tango. On TV, it's the Patriot Premiership. Orlando Pirates 1, Fierce Galaxy 1. I'm joined by Big Man. Yeah, now Big Man. Kunjani Pig? Apagani. Yeah. Nisindile. Basindile. Nisindile. Basindile. Matchup. Basindile. Sindathina manje. Hawo. Bekiniphathele nyama nasi. Sindathina. Yeah. Ngibuyela nayo emuva ngizonikeza nikusiza ne. Customer sivo lakho. Nikhumbule nyama le. Uzobuya ngayo Big Man. Kodwa ngizobuya nayo. Mala nina amapakaniya. Ngoshaya. Bebanenhlanhla namhlanje. Hawo. Banayo. Banenhlanhla. Banayo. Bayibonile msifirst half bayibonile. Yeah. Besibaphethe. Benbabe. Bafake bonke labathembileko. Abotito. Mala kodwa kuba spec game imnandi. Yeah. Yazi spec game. Ngiyakuthola. Akufana laba bethe last week la upscore mode. Yeah. Abunabi. Kaizer Chiefs. La ngibahlonipha kancane igame bayazi. Oh yabahlonipha. Hayi kancane. Bayakwazi ukudlala igame. Oh. Mana nabo bayabona ukuthi Galaxy mayifike eOrlando. Yeah. Bathathazela. Yeah. Bathathazela. Ngeke ngizele ithambo li-1 kuphela. Sewathathazela. Siyatumuza. Ngiyakuthola. Manje ungitshele ngecoach ePirates bamqasha uNcikazi. Hayi khona. Yitsho. Hayi loya sikhothala loya. Akusicoach Uyazi uNcikazi. loya. Jamani madoda. Akusicoach uNcikazi. Uyazi kosebenzeni. Yeah. Abaswabi man bathathe eTurban Stars oTurban bani bamlethe ngapha loya izingapha loya seyikani kuphela uyajima loya kwasayiChina ikarate mimbe angayazi Ngiyakuthola. nabo yabona la kuna coach lapha Akuna coach la. wabona udlela Yeah. bazomkhumbula uzobuya linye langa Bazomkhumbula uRibey. angazi wamtshelena ngazi bayinsene imali kusala kuzobuya linye langa linye langa uzobuya Uzobuya. Man of the match Big Man. Nimbonile Uba. nimbonile baningi Ngiphoyiwa. awusibilibili Yeah, sibilibili. sinomvelase Velase. sinomahlangu 3. indaba ezitha Yeah. eMpumalanga yonke le company Just Galaxy Yeah. The best. siyadumuza Ngiyakuthola. ngiyakutshela Uzongena ku topic. apakaniya asangena angisho angazi silinde labo ePolokwane badlala njani angazi bayenzani abusikomoto ngiyakutshela sebabelelana eThekwini angazi benenzani beniphepheni papalazi hayi khona laba eThekwini Hayi mesibanika nabo ukuthi bake batheste bake bajabule ngabe uphethe ithambo lami ngabe uphethe ithambo bheka ke mina le thambo lelo liphethelane le Pirates iPirates le udli Pirates uyidlile awuyidlanga iPirates wena uyidlanga iPirates udlile iPirates i-draw iwina kwe-draw usidle 1-1 okay usidle 1-1 yeah i-draw iwin yakho yi-draw to us because of when you start to us is a win because of when you start to us is a win okay to us thina siqedile ukudlala iligi suku number 2 si right wena ulwela ungena ku-top 8 sithi usine team ake sikhuluma isikhuwa thina sikusine team ukushaya lelo goli ubulishayela ukuyenza sho ukuthi u-top 8 even if besidliwe bengeke siyokuhlala kusine team besiyongena mari yazi sine team ngizwa ukuthi usishayile ushaye 1-1 yes angithi wena unestar Kuye member. kanti yini win kuwe yazi win i-draw yi-win phela iPirates iteam enkulu ma ushaya i-draw vele usuke ushayile uyabona iPirates i-draw uyabona i-draw for thina it's a lose and celebrate time Tears Galaxy
Awapuwa.